leyo nto leyo ifana nale eyokucipha umuntu ohamba gwaza abantu. Siyakwazi nayo ukuyicipha ukuthi mawungwaza umuntu weza kimi uza neokapi. Okay. Makafike kimi neokapi, mina ngizosebenza okapi, ngithatha igazi lakhe ngilisebenze ngemithi bese ngisebenza le okapi. Le okapi ngiyayivala. Mangiceda ukuyivala ngiyakunikeza ngithi hamba nale okapi uye endaweni engazi ukuthi iphithezela abantu noma itavern. Uyayizwa mkhulu. Mawufika etavern uyilahlise le okapi entsha. Uyabona ungene phakathi. Umuntu ozodobha le okapi uzoyithatha ifekhikhini ade ngayitholela ini? Umenze. Angithi uyabona? Yabona mase nginesilimazo ngizoba right nami la ngikhona khona, yabo. I-trouble yalomuntu lo odobhelo menze immediately awuvula. Kuvuleka ingozi kuwe wena ogwazelo ngemcuphile mina. Wawuvula lo muntu othelo menze mosesemusha. Wena noma kuthi uhamba mawuse taxini, itaxi ngiyaxolisa izawa. Kodwa ngeke balimala abanye abantu uzofa wena. Uvula mawundlula emotweni, imoto undlula erobotini, wawuvula lo muntu andizondlula erobotini yakushaya imoto erobotini. Mawuthi undlula cenga komuntu ophethe isibhamu, umuntu uzizwa khawukela nje akhipha isibhamu sakhe athi nayi lenje akubone uyilo yamuntu lo wakwamenza okuba athi nayi lenje eyathatha imoto yami noma nayi lenje yangibamba inkunzi akudubule. Yangitshela sivuleke ini lo yamenze lo esiusebenzile. Uhambile wena izizwe naleyo iphathi siyenza la ngani lento leyo ngazi izizwe.